igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhakuda kwehini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo ngametshise thuluza hambi nalo ngefice ensimini qama uxakile kusazoshuka kusangenzeka noma yini kuma favuke njengedanga banenguno ubhathu ayigulule kumfoka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelizayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamuka phi kubonakala lapho ephumela khona zitha zami zaxolisa uma sezibona amandla asemazulwini ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngamandla amakhulu namhlanje sebeyangithanda wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha bena gcwala ngakufakela nangu sikesi namhlanje ngizothinta lolu daba lolu oluthinta ubaba uDlamini la ngalo yaya owagwetshelwa waboshwa wagwetshwa ngecala le rape yena athi akalenzanga khona into engangayincoma ngelinye ilanga ngangincoma social media ukuthi social media iyakwazi ukwenza abantu ukuthi babe yizwi elikwaziyo ukufika emphakathini ngokusheshsha masikhuluma iqiniso nje social media kahle even into zamamash ikwazile ukuzi-eliminate because abantu sebeyakwazi ukuhlangana la bakhulume ngazwi linye bafake pressure bavala ukuvalekayo la social media kodwa futhi social media futhi iyakwazi futhi ukuthi nabantu abangahlakaniphile ibanike iplatform yokuthi umuntu athole ithuba lokuphawula kanti uphawula kumqondo wakhe unlimited social media futhi uyakwazi ukuthi ukulwele ngoba ngempela uyi victim nangempela futhi ukuthola ubulungiswa futhi social media iyakwazi futhi social media ukukusabotage kunoma yini esuke yona abantu bengayitholanga ingqikithi yendaba reason why kukhona umuntu ofana noKing Bhaka la social media ukuthi uma sekukhulunyiwe ngento mina ngifike sengizokhuluma ngaliyo nto kwenye ilevel ukhumbuleke ukuthi umsebenzi wami ukusebenza inkinga zomuntu eziqhamuka ngendlela ezahlukahlukene ngeke ubelieve ukuthi la social media kusekhona abantu abazidomu ababelievela ukuthi umuntu mayigula ingoba kusuke kufanele alashwe ngokwamakhambi la ku social media bakhona abazidomu abazi ukuthi omunye umuntu bengabe gula kufuneka aye esibhedlela yethi ngenjalo akubona bonke abantu abagulayo ekumele baye esibhedlela akubona bonke abantu abagulayo ekumele balashwe ngamakhambi akubona bonke abantu abanenkinga ekumele kuze kungene egodlweni bahlolwe ukuthi yini inkinga isibonelo nje khona umuntu ongagula ngavuke endlini kanti akanalutho kodwa umzimba uvumi lutho ngoba yini ndaba ngoba imali ayikho uma uzomusa esibhedlela usahambisa yona le mali engekho lapho ukugula kwakhe awumsizi khona umuntu ongathi mayegula nje uvela uqhamuke no 20,000 uthi naku 20,000 avela avuka gezi amisa itekisi omunye angene emotweni ahambe enze shopping khona abantu abaguliswa ukuthi banama responsibilities yet they can't hang those responsibilities abanazo kuyase kuseni ugesi awukhokhelwe amanzi awakhokhelwe iDStv ayidlali ukudla akukho endlini izingane zifuna ukudla iqala ingqondime once umzimba ucontrola umqondo once umqondo wafeyila then umzimba including ni system ayikwazi ukuoperate properly once kwane disturbance kwi-operation ye-system automatically umuntu is going to feel liyonto okusho ukuthi bengabe ukuthi ula umqondo wakho is very limited ucathi makulashwa kulashwa ngemithi cha sometimes umuntu kumtshela ukuthi mfowethu lalela vuka uyithathe lapho ukhona lento ecabanga ukuthi yiyo akuyona ndoba ufuna ukuyibulala ungayithathi leyo ntambo uyibulale ngoba ukuyibulala kusho ukuthi uzithwebula wena yourself and uma uzithwebula wena yourself awuqedile ngoba uzoshona wena kodwa sekuzobuya wena sewulanda izingane zakho umuntu kade ezoyifaka intambo angithi uyezo akanikwanga muthi akanikwanga mali akayanga esibhedlela ngokukhuluma nje
ukuthi lento ecabanga ukuyenza angithi thina njengoba sikanje thina like sama lokhuzana mina I'm an expert like a spiritual yabo ukukhuluma ukuphila lokho kuphila kuyahamba kuya kumuntu kufike kuzale iwisdom once umuntu eba wisdom obezozibulala ngeke asazibulala okusho ukuthi izingane bezongena enkingeni there is no more nkinga khona izingane namhlanje khona imizi ethwele kanzima ngenxa indlela abazali abashona ngayo indlela abazali abashona ngayo as a result izingane zithwele kanzima yabo indlela abazali abalele ngokuphumula mase kuthiwa bathwebulekile kuthiwe abafiki as idlozi ekhaya kuthiwe abakwazi ukulwela izingane indlela abashona ngayo uma thina sesifikile ngakhuluma ngathi awukwenza ukuthi uyakuza ukukhuluma kwenzani ngafe ngakhuluma ngathi kunezingane ezingenazo izinhlanhla today ingenxa yokuthi azikwazi ukacknowledge abazali baso azikwazi ukulalela abazali bephila uma sengikhulumile ngathi mntanami umzali wakho umulalele muhloniphe ngoba ophethe ibusiso zakho uyayibona ingane yenzani isimhlonipha umzali uyayibona ingane isitapha isibusiso uyabona ingane ngesibusiso somzali uyayibona iya kwanqoba ngoba yindaba King Baba ukukhulumile lento yokukhuluma abafethu ingakho even ngisho kukhona abantu abenza ilento kukhona abantu abakwazi ukwenza icounseling uthola ukuthi akuvumi noma wenzeni bese uya kubantu abaspecialize ngecounseling akucancelisha umuntu busubhidle kumshado wenu cancelishwe ubuyele counseling it's all about talking then umuntu bese yaphila ngoba once wanga understand once waphatheka kabi yonke into izoloka once waloka psychological nezifo ziyaqala ziyadevelop nestress siyadevelop khona abantu abangena ebhedlela befakwa istress kuphela mase kuqhamuka umuntu athi awulaphi ingane ukhulumelani lolo muntu usuke ezikhombisa ukuthi ngokomqondo omncane kanganani kodwa i-social media iyakwenza okuhle futhi iyakwenza futhi nokubi ngilolu daba ke lolu luka babudlamini lolu daba lolu luka babudlamini ngifuna abantu ba understand ukuthi before ngigxile kulona ukuthi court isebenza kanjani uma ngabe kwenzeka i-rape uma ngabe umuntu entshontsha uma ngabe abantu bebulalana inkantolo isuke ingekho lapho lokho it's given uma ngabe seniletha icala ufike uvula icala thathwe icala unika idate okuye court ecourt khona amanye amacala ecourt akuquli icala umuntu oyedwa bantu bangena ngezikhathi zabo ijudge equlayo noma imantshi equlayo isuke maqedwa leli sakongena kwenye futhi lokhuzana kwelinye icala basebenza ngani basebenza ngobufakazi fakazi abasebenzi ngokuthi bathi siyazi ukuthi ulenzile siyazi ukuthi awulenzanga isebenza ngobufakazi inqwaba abantu abaqanjelwa amanga kuthiwe benza amacala inkantolo iba phakathi nendawo accuse no complainant yona iba phakathi nendawo ngoba umthetho even abashushisi ngeke ngibabona abanye abashushisi isebenza izinto zokuchema nje sengathi umshushisi umeli ucomplainant umshushisi akuyena ummeli ka complainant akuyena ummeli and abashushisi abayisuse le nto yabo yokuzenza abameli maningi ama cases engiwabonayo abashushisi befuna ukuzenza abameli umshushisi akuyena ummeli ka complainant umshushisi ngokomthetho kumele abe phakathi nendawo ngokomthetho umshushisi ngoba naye ubengekho akanawo ummeli kodwa ngoba uyena obonile ukuthi likhona icala sekumele ayivezele inkantolo ukuthi ubone ngani ukuthi ngempela likhona icala la umshushisi that is the thing kodwa hayi ukuthi ummeli ka complainant yabo so ke njengoba kusetshenzwa ngobufakazi bafethu anginichazele lento ngoba ngiyabona abantu abaningi abayi understand lento kuyenzeka mfowethu uboshwe icala ungalenzanga ingoba ubufakazi obufunwa inkantolo buyahlangana and buyalinkana buze benzele sense yokuthi wena wenzile honesty ungenzanga lutho
kuyenzeka bafowethu ukuthi ulenze icala deep down uyazi ukuthi ulenzile kodwa ubufakazi ulenzile buvele bungahlangani mase kulapha ecourt bethi bayalalela ethi uyalalela uma yilord abuhlangana ufakazi afike ummeli abhibhidle umshushisi naye athi uza uyayichaza uyabona uyayichaza kucaca ukuthi naye khona imdide khona ayihlangani bese umuntu eyaphosa ubufakazi abuhlangani uyabona ke ecasini kababa uDlamini ecase baba uDlamini ijulile le case yabo ngisakhuluma ngofakazi nje kuyenzeka futhi ukuthi ulenze icala kodwa nje uvela ungabanjwa futhi nje ungaboshwa hayi ngoba ugwazela amaphoyisa cha ingoba uthema uyenza into oyenzile wena wenza sure ukuthi abukho ubufakazi obuzokwenza ukuthi investigations igcine ifike kuwena hayi ngoba ukuthi kuchenywe nawe uyaboshwa udedelwe cha uyaboshwa kodwa ubufakazi emnahlangani ke nguze umphakathi sewuboycotha uzuthuke namaphoyisa ukuthi siyambopha lona bese yadedelwa iphoyisa elibophile mhlawumbe bafethu asikhulumeni lento leyo kuboshwa ngoba ngize kubaba uDlamini ngiyabona abantu bayangena iphoyisa elibophile bafethu lisuke line show ukuthi nalo lifuna ukuthi lo muntu elimbophile agwetshwe beke lambopha iphoyisa waginqa ithupha lokhuzana wawu udaba lwayenkantolo sekumele iphoyisa lilwele ukuthi lo muntu lo akagwetshwe kumele umseshi wecala naye ulwele ukuthi le case le iPad akwenzi ubulungiswa iphoyisa labopha lilwele ukuthi nalo ingakho lize lizoba ufakazi ukuthi ngempela lo muntu kumele agwetshwe ngoba ngathi bengimfica kwakade kunjena wenza kanjena ufakazi samthola yilobu nalobu samdlusela kumseshi afike nomseshi naye abuzwa aphendula bafuna agwetshwe uma kuukuthi umuntu akagwetshwanga endaweni enimazi kahle uyisigebengu awukwazi ukulwa namaphoyisa awukwazi baba ukulwa nawe uthi hayi uboshiwe waye wesivili waye Mangaunge waye kuphi awukwazi ukulwa namaphoyisa into ededela umuntu inkantolo inkantolo isuka isebenza ngokufakaza alright kumele wenze njani wena kumele uqinisekise ukuthi umummeli ozokumela qinile ukhakhayi bakhona abameli lithambile ukhakhayi kubona nqwaba futhi nje angikhona bakhona futhi abameli abakhokhelekayo nje akhokhele nje ukuthi icala lakho nje avele nje alenze libe umbhedo akhokhele nje ummeli yenza ikhonto enjalo but hayi bonke kodwa bakhona abagangile funa abantu uthola ummeli enizozwana imali ummeli angakusoli okumele ukuthi ngathi uzoba nenkinga yokumkhokhela le mali nje ayibe free phakathi kwakho nommeli ibani free nje naye azibone ukuthi benawo uphephile unless me volunteer ukuthi uzokulwela lo case because uzokhona ngoba ipublic case ngoba ipublic noma icase yaka Raf izothi mayisiwinile masimali yahlukaniswa ngoba ipublic case public uyazi ukuthi uzobenefita ngani kodwa nje ummeli mawumqashile ningabi nayo iissue yemali ngiyanicela bafowethu ngabunani ummeli beke wakusola kancane ukuthi ngathi ba umkhokhela unenkinga we mame ingakho ngithi mina right sengibuyela back la why ngikhuluma lezi zinto ingoba ngifuna abantu baphile abantu babona ukuthi ngokwamandla silakanani babona abantu bengabe silwa izimpi zabo ngokwepower sithi sizilwa sibe silawula kule case kaDlamini uDlamini lapha ya into emshayini ubufakazi during itrial yale case ya ubufakazi obabe kwetafuleni obenze ukuthi uDlamini agcinwe gwetshiwe uDlamini lapha ya akakwazanga ukuthola ummeli ozokwazi ukumkhipha right noma wrong akwazanga wathola ummeli owiki kanti laba oba ho complain
bonke ubufakazi bakufuneka babuletha inkantolo yabona ufakazi ngale ubufakazi obulethwe yilaba ngale defense kalo ehlulekanayo ukummela i-defense kalo ingakhe lapha uDlamini fakazi bala lapha. So abantu lento kaDlamini ijule kakhulu abangayithathi light show mina ukungibhala abangayithathi light jule le nto leyo jule le nto icase nje anixoxi ngokomoya ukuthi ubesonta uyabona ubehlala endlini ubehlonipha manje ngimtshele mina ngangimtshela umuntu awumkali ngokuthi uyahlonipha uma understand igebengu yebaba igebengu zihlonipha kakhulu ezinye zifundisa ejele inhlonipho zifundiswa inhlonipho izibizwe ngokuthi esokuqala inhlonipho ngisho umzali wakho akakufundisa inhlonipho ngalendlela ejele ofundiswa ngayo inhlonipho kuthi ngeke ukwazi ukuyisebenza inombolo emhlophe ungayisebenzanga ngenhlonipho ngeke khohlwa inhlonipho nje into standard so awukwazi ukuthi umuntu hayi uyahlonipha loya uyakholwa loya emasontweni inqwaba yawo zicashile igebengu including abafundisi inqwaba bazigebengu uyabona nje lento yokuthatha imali yomuntu engekho into azoyitha into omnika yona ayithengayo awukhipha u20,000 ngoba ethi ngiyanikela pastor awukhipha u20 ukwazi ukumsebenza ingqondo leyo muntu wabona ukufanele ukuthi yena uthatha u20 anike wena umashe nayo baba ngokomqondo wabona isidingo sokuthi akathathe lo 20 azokupha egameni lokuthi athi ngiyanikela kodwa mawumbuza njengoba unikela wena ngalo 20,000 uzotholani uzokuthiwa uNkulunkulu will bless loya ubamba inyuka wena ubamba iblessing uma kuukuthi ngempela iblessing isebenza ngalendlela ekushiwo ngayo kumele ngabe abafundisi badla ama blessing kumele ngabe umfundisi udla blessing ithi imoto abayingena petrol athi I praise you Lord please my Lord make a plan I need to drive my car to the church I can't get there because I don't have fuel please athi uyafika na iblessing sifikile kodwa ngoba iblessing baba ayihambi ngalendlela eotshelwa ngayo wena ayihambi ngaleyo ndlela wena utshelwa ngalendlela ukuze uhlukane nonakho unike loya umuntu kahle kahle othola iblessing ubani yilo mnika imali ngoba usezokwenza into ebengekazazenze wena okhipha imali wena kuwena uminus kuloya upositive iyangena kulo iyaminus kulo kade uno 40,000 minus 20,000 sekusele u20 kusangafika omunye futhi umnika u10 sekusele u10 fika omunye futhi umnika u10 awusasele nalutho usuyakhala uthi ingane ayidlini kuwena iyaphuma kuloya iyangena futhi ingane iyanyuka ngaphi yehla ubana nebusiso kumuntu eyehlayo nakulo muntu enyukayo ile nyukayo umuntu one blessing blessing so nje kunezinto ekufuna sifundise uyabona mangathiwe emasontweni awuvala umnikelo uhulumeni athi akusanikelwa because lento kunikela yenze sense khona amasonto amaningi angavala asonto ngavalwa khona abafundisi abaningi abangashintsha olimini lokushumayela abangakhipha inhlamba bethu asidakela uhulumeni ucathi how are we going to sustain amasonto wethu uma ngabe thanganikelwa khona abangakhipha inhlamba emlonyeni ngoba indaba is not about ukukholwa it's about inyuka ezoqhamuka esontweni but angikho ke lapho ngingapha noma inini ke bafowethu ngiyanicela futhi la ningabo khuluma nizinthatha amasayidi usazwe isayidi elilodwa ngiyakusiza la ngoba ngiyabaza abantu ukuthi when it comes to ekuzweleni ivictim bangakanani abantu ababe babili alibeke udaba bese ulizwa lo u2 umuzwe lo uma ethi lo ungidlwengulile nabu ubufakazi
udokotela uyasho ukuthi khona umuntu ongipenetrate ngithi mina ilo sekufuneka lo athi hayi akumini yini indaba uthi akuwena. It's simply because bengengikwazi ukumpenetrate ngobani bengingekho kwi-area. Ubulaphi bengiseJohannesburg aveza ufakazi beseGoli ngelanga lo athi upenetrate ngalo phumile kwicase. Kodwa bezothi lo ungipenetrateile ngo-12 ebusuku ngavuka mina ekuseni ngakudokotela. Udokotela wafike wavuma ukuthi na uyabona ukuthi ngingcolile noma ngipenetrate. Then ubunobani ebusuku benginalo ndoda kade ukuphi ebusuku nami bengikhona endlini. Uthi lo mpenetrateile uthini ngalokho? Hawu kamba manga ngiyenza ngalonto angivumi lonto. Ima uphika ngaliphi uthi umpenetrateile? That is where the problem starts. Kumila. So mina ke as King Bhaka sengilibuke lonke ngalidotsa futhi ngokomoya ngabona. Kodwa ngoba icase le nomunye kwicase kusuke abameli kumele babe strong ukuze bamsize lo nala kumele ufakazi balo bube strong ukuze icourt ibone ukuthi uyabudika ubulungiswa. Ngicela ungasho la ukuthi kahle kahle phakathi kwabo bano ronke kodwa ukhona ungenaqiniso phakathi kwabo. Khona. Kodwa if abantu bengangiphusha ngomningi babo ngoba abantu uthi uma usho athi umuntu King uyabona icase manje wayilimaza bengafanele mhlambe ngoba sengishilo ukuthi kuyenzeka uphume icala ulenzile. Kuyenzeka uphume futhi icala ungalenzanga. Kuyenzeka uboshwe ngempela udilika jele icala ungalenzanga. Kuyenzeka uboshwe ngempela ulenzile ngoba icourt isuke ingekho. Show me looking Bhaka mina. Show me looking Bhaka mina. Sengibazwile abantu mina nabathanda ukubukwa qhamuka umuntu babhlabela innocent ingane fuseke ingane uyabona abanye ingane right bangane right babhlabela fuseke. Mina ngithi kubekwa ubufakazi kube nama representatives uma ngabe ukuthi icala ligweba ngongeqiniso khonto ebizwa ngeappeal. Yakwazi uappeal? Yakwazi ufuna usizo nje lokuthi hayike sicela ukuaphila le case. Social media singangena lapho to hayi asimhlanganiseleleni imali akwazi ukuaphila because thina we feel and when you feel hayi ukuthi uyasho wena. Akekho nje umuntu ongangena la a defend ingane leya. Akekho owayengekho kwenzeka. Akekho futhi ongangena la athi ngiyamlwela ubabudlamile akayazi lento futhi sekho impatha mawunjalo. Awukwazi ukwenza lonto. Awukwazi. Wena lana uyathunga but your feelings ukuthi wena how do you feel? Hayi kodwa ukuthi uyazi inkantolo ilofakazi phethe kanje bathi shocking. Hayi ngizocela mina manifuna ngisho impela hayi ngihlohleni ngempela ngoba into masengiyishilo isuke ngezojika nje isuke izothi mangabe ukuthi iphindele court ikuhambe lengishilo. Uma ngabe abantu bengangihlohla bethi ngisho hayi mangiqeda ngizoyivala ivideo kodwa mabethi ngisho ngizoyenza elandelayo yokusho ukuthi ubani wrong mina myself. Yeah, kodwa abahlakaniphile already they are going to read it through thin line. Bakhona phela abahlakaniphile through thin line kodwa ukuthi ngifanele ukuthi ba naye esafuna ukubamba ngoline wakhe ukuthi akwazi ukudedeleka. Uyabona ngoba phela maye phuma loya kuthiwa akalenzanga ingane kumele ingene phakathi. Bengene phakathi phela naye. Uma kuthiwa futhi naye ulenzile sekune appeal kumele kuphinde futhi isigwebo sakhe sesithi xaxa futhi. Yabo. Hlanga 3 May zonke indlela ziye emakhanda dam kobe kwenziwa imanga lapha 3 May. Zonke indlela ziyakhona lapho bekhona abantu bonke abanomakhanda oil nabangenabo. Ngizosho ukuthi labantu abanga afford ukuba nomakhanda oil ngiyobe ngibasiza kanjani ngalela langa. Kodwa sikhathele manje abantu abathi mina kulunga into zami ngoba ngi-afford. Cha, ikhona indlela eba entry level esikwazi ukukusiza ngayo uma sinensebenzo ngoba kusuke kuvunywe emazulwini. Nami ngisalindileke ukuthi ngithole ukuthi laba abanga-afford ongenana bazame into encane kangakanani ukuze bakwazi nabo ukungena edamini la ngamakhanakhana. Khumbule ngishilo izinga esisebenza ngalo manje ungena emanzini ume mase kuba iphawu ezayo
uyizwe mayisifikile ibisiyakusebenza mina mase ngiyagcina ngenzela indaba kuthiwa ipower yisebenzele kuqedwa lento yabantu abanamanga abavele bangigqumbuze emanzini qedwe uphume athi umuntu hawu sengisebenzile usu right ungabonanga lutho ukuthi kwenzekeni kwelami idamu ungena nje kunama steps akhona uthi nje 1 2 3 4 5 6 ufika umenzansi bese uyama kusuke sekuthe uba mnyamana nje kancane bese uyama lapho bese uyayizwa ipower ifika hayi ukuthi kufika inyoka makuthiwa ipower abacabanga ukuthi inyoka abacabanga ukuthi oxami cha kodwa mayisifikile nje uyishwala wena omunye athi awu ngithi imake kwenzakalani athi nakho ngiyizwa athi nakho ngiyizwa ngithi lungileke linda kancaneke bayiqeda ngithi asenze kanjena bese yaphuma sebenza ukuqagela manje sebenza ukuthi ipower ikuthinta yona qobo lwayo yelinye izinga lelo njengoba nje ngi-extend idamu nepower extendile nendlela yokusebenza yanyuka shothi lapho ukhona kuyaphoqa ukuthi woza uzothintwa ukuze makuthiwa isandla senkosi nami singithintile isandla somnqoba nami singithintile amandla semazulwini nami angithintile bazozwa abantu uma ubani ukuthi umhla ka3 May khululeka every Saturdays abasuke befonile ku 0798130260 suke siyakhona lapha. Thank you so much baba yini ngitholakala ngolosithathu enumber 44 Rukiri Road Hilali noma nje uthi King Bhakanzama uzala esilungwini mawuthe King Bhakanzama dam likusale edamini awuthiwa ama locations King Bhakanzama iRocky Ridge King Bhakanzama dam ile awukwazi ukuthi ungifonelile kwangangithola awukwazi ngoba inda you walk in like me ku professional phela ngithi shibuthi hawo yoqala kwenza appointment uma ungangitholi futhi awuzi ungithola ngolosithathu from 10 o'clock to 5 o'clock kulosithathu Saturday indlela zoke ziyedamini kuyosetshezwa ngezinga eliphezulu 3 May kobe kuhlangene wonke umuntu ke sesilapha ya edamini lamakhanakanda nalabo bathi King phakathi na afford kwabakhanakanda ikhona into ezoba entry level ukuze nawe abe khona amandla alingene nawe awukuvulela ukuze ufike la kufike khona abanye nawe. Thank you so much, Papa.